Abaphilanga ngoba kunemelusi lowafika kutemantombazane lelibandla. Baze ngakhuluma kanje ngoba nami ngingulomunye wabo. Ngasindiswa nganezelwa. Ngiyintombazane ngiyaziphilela. Akukho luvalo empilweni yami ngokuphila impilo kwinkosi. So mantombazane elibandla lishilo bazana ngathi sathane ube wayidinga lento. Wathi kahle ngiyede. Wahamba wazama ukugalela amantombazane awafake endaweni leyodwa. Bathi bafuna kusaphila impilo ebungcwele. Bayawahlola, baye bawa-check-a ngesikhathi esithile. Kodwa ababathembi. Kodwa amantombazane lelibandla akahlolwa uNkulunkulu akabhekwa, akalandelelwa ngoba kunamoya bazini wafika wafinyelela etinhlitiyweni tabo, wafike wahlala kwenela. Uma uyibona ihamba ungathi ayikwazi la iya khona, ingathi ayi-understand ukuthi umhlaba wentana bale emhlabeni umhlaba udangele, kodwa bona abadangani. uNkulunkulu emsazisise umhlaba uyagula, bona baphilile, bayabheka nje bayathandaza ukuthi inkosi siside ngoba lokhu kumfusisele ukuthi bazane kukhona la siphokophele khona, siyoba ngumakoti ngalinye ilanga. Asihlalanga lapho silinde umkhwenyana, kodwa silinde kwasezulwini. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ume phambi kwenu Themba igama lami. Isibongo sami sakaNgwane. Amen. Ngisindisiwe nami ngingumntwana kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Nami uJesu wayesiza ke eyami impilo. Amen makholwa. Ngikhona phakathi kwebandla.